Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siphinde sabuya futhi nansi enye episode yohlelo lakho lithandayo. Silibiza ngokuthi uStar Wami right here on a favorite channel uMjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing in South. Njengamanje sibheke to 500k subscribers and sithembe wena ukuthi uzokwazi ukusikhuphula sifike la sifuna ukuthi ke sifike khona. Mhlambe nawe uneyinkinga ezithinta umjolo uyafisa ukuthi uzithole uyingxenye yale channel kukwena uzofuna ukungenaphi mona inkinga ezithinta umjolo kakhulu ngena kusilungisa umjolo uthumela i-email to umjolo@gmail.com uma ukuthi uyabona ukuthi ubhanqiwe wena noma ufuna ukuvela obala ukuthi khona nakhona futhi wenza same thing umjolo@gmail.com sikufake la ohlelweni lakho olibizwa ngokuthi uStar Wami. Celeni kwami khona sisesinaye njengamanje so ukhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokubheka nje ukuthi ithini indaba ye-relationship akuyona. Dadewethu, sawubona. Yebo, sawubona. Kunjani mama? Ngiyaphila. Ngiyaphila, siyajabula ukuthi uhloniphe nje uze la namhlanje uzokhuluma nathi. Asiqale ekuqaleni sinobani namhlanje? Igama lami ngu-Anda ngowakaMpele. Ngisuka eMlazi. Siyajabula ukuthi sibe nawe maMpele la ohlelweni. Abantu abaningi abafika la basuke bebhanqiwe kunokungaboni ngasolinye kwi-relationship abakuyona. Mhlambe wena yini lekubeka la osuke namhlanje? Nami ngithi ngibe nenkinga efanayo naleyo yokubona ngazi ukuthi umuntu wami ngithandana naye usengibhanqe nomngani wami. Okay, kanje umuntu wami ngithandana naye uSandile wakangidi. Okay. Mase kuzoba nomngani wami uNokwanda. uNokwanda indlela ase-close ngakhona nomuntu wami usekuqala ukungidida nami. Iyona lento eseyenza ukuthi ngibone usebenobudlelwane kakhulu okudlula mina. Ngoba impela enyangeni eziphelile umuntu wami uVeldan wangibloka kungonakalanga lutho. Mengithi ngiyamtexta akangiphenduli. Kodwa mengihleze ngikhuluma noNokwanda hleze ethi hayi mngani unganaki kuzoba right kuzolunga izona inkinga engibhekene nazo lezo. Uthandana nomfowethu lo uSandile. Yebo. But ekuthandaneni kwakho uNokwanda ukhona in picture ngalendlela yokuthi uyakwazi ukuthatha indaba zakho noSandile uyoyitshela uNokwanda ukuthi isikibhani. Mengabe mhlawumbe uthi unaka ukukhuluma noNokwanda yini mhlawumbe onokuyikhuluma naye ethinta relationship yakho umtshela yonke into noma khona izinto omfihlela zona? Yeah, but uNokwanda imtshena yonke into ngoba ngimthatha njenganosisi wami. Sesineminyaka eminingi sinoNokwanda sazana. Ngiyakwazi ukumtshena mekubheda ngifuna ngibonise noma nje sometimes amantombazana ayachumelana ke ngimtshena ngenjabulo into engenzela yona umuntu wami isupportive anginikeza yona noma esebheda ngiyaye ngimtshene kube kanjalo angiadvise but ekugcineni kwesikhathi noma kunyathi hayi ngizokhuluma naye kodwa manje sengibona ngazi ukuthi lokho sekumore than ubudlelwane bami nomuntu wami. uNokwanda ngathi usengaphezulu kwami ingakho egcineni ngize ngisola ngazi ukuthi khona sebeyenza nginakho nje ukuthi bayathandana. Yini mhlambe lo kwenza ubone kakhulu ukuthi labantu bayathandana? They spend so much time together. Banako mhlawumbe ukuthi benze izinto behind your back. Yini le osho ukuthi ngisho ngathi one labantu bayajola Matifane? Abonje ngenye imini ngangiphumile so uNokwanda wangangitshela ukuthi uzoze endlini yethu. Mengithi ngiyafika ukhona uNokwanda indlela ababehleli ngayo nendlela engathi mengivula isicabha bathuka okukhombisa ukuthi kwakukhona ababekwenza noma bazama ukungifihlela nami ngangakunakho uNokwanda bengimthemba njengomngani wami. I-relationship yakho ke mhlambe noGuy ibinjani noma injani njengoba manje sekukanje ngisho before kufike la ube umuntu onjani mhlambe kuwena? Uqala kwami ukuthandana noSandile. uSandile ube umuntu othanda uhamba indawo zotshwala like ama-club ngeke ngisho ukuthi ubuwathanda amantombazane but imvamisa abafana abathanda ama-club awathanda amantombazane. Emva kwalokho sahlala saxoxa ngamtshela ucela ashintshe lempilo because bengamsebenzeli behlulana ukuthenga into zokugqoka ukudla endlini ubehleze enza izikweleti. Ngabese ngiyambonisa nami ngazama uba yimama bo ngamakha sakha nje relationship ethi right efaka mbini isikhathi nje bese qala ungishintshela nje. Shuthi kukuze kwafika to a point whereby nihlala ndawonye naye because ngiyezwa ukuthi umakhile lo muntu yaba right impilo. Manje njengoba i-relationship yenu singekho right wenze njani usukile ekuhlaleni naye waphinde ekhaya noma uforce ukuhlala naye because ukhona ubone ukuthi lo muntu usekublock kodwa obvious anisahlala ndawonye because wakubhlocka ngisho ukublock. Nje but engakusho ukuthi ngike ngazama ukufoster kodwa bengibona ukuthi njalo mengingena uVeldan aphume kokunye ahamba azabuye ekseni nami sengibona
ungifonela nami uthi khona ungahambi kahle lana. Ngabe sekungcono ukuthi ngibuyele ekhaya ngithi ukuhlala ekhaya ngimshiyeke endlini yakhe. Ilapho le sengibone khona usengiblockile akasangiphenduli mengifika endlini ukhiye kade usebenza awusasebenzi which means seshintshe ngisho ukhiye ukukhombisa ukuthi asangidinga endlini yakhe. Uthini ke yena umngane wakho lo mengabe ukhuluma naye ngesituation kanje uyakuveza ukuthi akukhuleka akathandani noSandile noma uyakunikeza ama-signs athi hayi mngani sengimthathile wami? Akaze aveze kanjalo into avela ngitshena yona ukuthi nje mhlambe mngani ungaqhubeka uSandile mhlambe usenomunye umuntu athandana nawe right yabuya athi hayi mngani mina ngizozama ukukhuluma nawe uSandile ngikukhulumele yabo hlezi nje kuyinto ezikanjalo kodwa nje mina engakubona like akusuke emqondweni nami ukuthi okungenzeka ube uyena umuntu ongidla izithende. So uthola ithuba lokukhuluma noSandile ungabuyela kuyena noma wena ufuna ukuzitholela nje ukuthi bajola ngempela yini nomngani then vele inhliziyo asebthile ukuthi akasakufuni? Ngiyakudinga ukubuyela kuyena uSandile kuningi nje ngisakudinga ngiyakudinga ukubuyela kuyena. Mawuthi kuningi okusakudinga into kanjani futhi ubekujabulisa lo muntu indlela zonke? Ubengijabulisa entweni engiyidingayo. Ubegood shame meka uthi ngidinga izinto bengenzela nje ngokungangabazi. Ikona nje like sengiyabona ukuthi ngiyasafara somewhere somehow since engasekho eduze kwami. And lo muntu wakhiwe uwena phela. Endizakhele ene-ande eyodwa nebhluwe nje lokusebenza nebhluwe elilodwana aliqhwama ephuma and umholo wakhe bungahlali. Mewahola nje imali akasenayo. Since etholane nami bese kwazi nokusave athenga izinto kwazi ukuthenga nokudla endlini so nje ngimakhile nayo bengakho ngapha esayidini. Kodwa manje lento ye-friendship ngibuye ngihluleke uyi-understand maybe khona abangani abakwazi ukuthathelana amadoda noma iy'ntombi like nina mhlampe as abantu besifazane nikhuluma yonke into like uyakwazi ukuchomela mhlampe umuntu wakho uma ngabe ubuya kuSandile ukuthi wangenza-ke ungenza u-1 no-2 no-3 mhlampe izinto ade ukuyixoxa lezo nomngani wakho. Uyakwazi ukumtshela like yakubuza mngani unjani mase uyamtshela ukuthi uyagijima megijima mubhorekile usho ukuthi mngani uyabhora lona nje uyakwazi umxoxela nanokuthi umuntu wakho uphethe enganani umchazele like ngicathi thina siyakwazi ukuthi senze ukuthi abangani bethu bathenge umqondo bakwazi ukufila ama-relationship ethu the way siwakhuluma ngakhona ama-relationship ethu. So uNokwanda mewukuthi bayathandana noSandile ungenazi ukuthi uphethe lingakanani because ubusumtshelile. Ubazi kodwa ngicathi phela mewukuthi uyangena shuthi imali ade efuna because Sandile awuyadiza sheme imali. Shuthi ngenzeka ukuthi njengoba efika naye uzizelela imali le kade uyithola nawe. Nezinto ezinhle nje kade ngenzela zona ngenze kuba izona because izona into adla ihlezi ethi wow mngani ehlezi encoma njalo mhlambe nje iyonto ade ngase angigudluzele yona just ukuthi kube happy yena. Ngoba wena uSandile ukublockile mhlawumbe akuzame thina ukuthi simfonele sizwe ukuthi mabe simfonela uthini nanokuthi uyavuma yini ukuthi akhulume nawe. Uready ukumuza ukuthi ufuna ukuthini usinikeze inamba yakhe simshayela ucingo manje? Ngiready. Ready. Hayi ngiyacela unginike inamba yakhe dadewethu singene. Ngivule la ifoni. Siyabonga. Siyakhala ke manje mo ready? Hayi cha. Nathi si ready. Kodwa phela umuntu wami egcineni. Hayi uzobuya khuleka. Mase fike la ufike ekhaya. Fike ekhaya. Cha ngibambe. Cela sifake lana ke khona sizoba nesiqiniseko sokuthi siyamuzwa sobabili. Phela umuntu angamdingi. Hello? Hello? Yebo. Hamba kanjani mntabami?
Ku-right ubalo ngikhuluma naye. Ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show mfowethu. So sifuna ukuthi ukhulume nomuntu wakho olapha phambi kwethu njengamanje. Khona afuna ukuthi nikhulume nobabili. Ima-ke bafo uyangidida masuthi kumuntu wami lapho kusho ukuthi kuqonda ukuthi wena niyadola lapho nomuntu wami ngoba kuthiwa umjolo show kusemjolweni kwenzakalani umuntu wami ufunani lapho. Lutho mfethu ngino Ayanda la wakambhele othandana nawe. Kanti wangithusa bafana ngitshela ngumsangana. Yazi ngisitshela ukuthi ngumuntu wami kanti ukhuluma ngalowo. Awukwazi phela mfethu ukusho njalo ingane kade kuncoma kanje mfethu ngezinto zenzayo. Awukwazi. Hayibo. Bengincoma mina ayibafo mhlawumbe ngidekile. Bengincoma mina iseyincoma usandile mhlawumbe nomunye umuntu mhlawumbe. Incoma wena mfethu indlela nje oyiphethe ngayo i-relationship kade uyiyona i-relationship yeni indlela kade iyiyona so yonke lonto le ikhuluma ngalonto mfethu. Hayi angikwazi bafo lokho mina lo muntu lo kahle kahle asathandana lo muntu lo. But awumtshelanga nje nazi ibani. Hayi awumbuze wena ukuthi awubuze yena lapho ukuthi yini yenza ukuthi mina ngicheleke yena lokutshela. But awumtshelanga ngani ukuthi manje wena usamfuni because manje ingane ihleli yazi ukuthi niyathandana ibona ngoba wena ublockile uyiblock WhatsApp uyiblock kuma calls zikhiphana. Ima-ke bafuthe uba umafetana ubani uthe uba igama kuMatifana mfethu. Umjida ngithi mfethu nawe ingane uyayishela ingane uyathandana nezintombi ngithi. Njengoba uzwa nje ivoice yami cathi yakutshela ukuthi ngumjida ngqo. Yabona so mfethu ngicathi noma umjida uzo-understand ukuthi uma uthanda nomuntu ubone ukuthi uyakubhedela vele lo muntu akekho serious akuthandi. Uma umjida uyakwazi ucebula ngithi uyazi intombazana yaliwe umjida nawe uyakwazi lokho angithi. Oh kushuthi wavele nje wadecide ukuthi uyayishiya kanjalo hayi ngoba mhlambe umuntu bombona ukuthi uyadlala wona udlali shiya phansi lokuqhubeka nempilo mfethu usolo umuntu oserious ngawo. But ukwakhile lo muntu lona Sandile wena ubune under yodwa wena ubune bhluke lokusebenza nezingubo ezimbala wakuthengela izingubo mfethu yini manje wenze njani manje. Le into ehamba yisho leyo. Nginaye phela mina ungakhuluma nawe ayandayo ukuthi mhlambe lento engiyishoyo ngiyisusele emoyeni izinto engizithole kuyena. Yabona yona into engamshela yona leyo ukuthi lo ntombazana ayisile ekhanda yabo ehamba ikhuluma ngami egcineni ikhuluma ngomuntu orongi-ke ngoba lo muntu lo ekhuluma ngaye kuyena angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa ikhuluma abonje ayikho into engayazi ahambe ikhuluma ngami lo into ayikho into engayazi ngazi yonke into. So hey so mangabe uthi iyayikhuluma kumuntu orong what do you mean? Uyazi ukuthi wayikhuluma kuba ubuze ukuthi wayikhuluma izinto ezenzeka wayikhuluma kuba lokutshela. Shuthi iqiniso Sandile. Iqiniso? Iqiniso niyathandana noNokwanda. Oh kushuthi ubuyikhuluma kuyena nokwanda shuthi yonke into ibenze ngaphansi kwethu. Cha anginawo umunye umngani ngaphandle kwaNokwanda. Vuma shuthi kuyiqiniso ukuthi uyathandana noNokwanda. Siyawubona kumphumela uhamba ukhuluma indaba zakho. Yabo mfethu ufuna ukufunde manje umdala mawungaka. Ungabe uyikhuluma into eyenze ngaphansi kobudlelwane bakho nomunye umuntu. Ngoba ulazi kusasa ngithi uhamba ukhuluma nje ngami kanti kuNokwanda ke kunecare. Yabo? Ukhuluma kuNokwanda wabuya uzongitshela mina ngoba uneqiniso futhi uyakwazi ukubona umuntu wangitshela ngqo ukuthi wena vela ungithanda wena kahle into ebuyizele kimi buze imali wena. Lalela usho umuphi uNokwanda unecare ungangitsheli mina ngalo uNokwanda sengimazi iminyaka uNokwanda ngiyamazi umngani wami akanacare uNokwanda into ayizele nje kuwena ukuzodla imali nozofuna lento ezingcono ade uzenzela mina iyonto ezuthe kuwena icare usuyibone nini uyithatha phi uNokwanda icare. Lalela sisi ungathi into madenze wena masuthi uthi wonke amantombazana njengawe akabonde uNokwanda akayona lo nhlobo le kuwena ebusweni bakho wena uzoyitshela ukuthi ilonto kodwa mina ngiyazi ukuthi mina nami nendlela enza ngayo ukuthi uyangithanda and uzokushanga ukudala. Sandile lalela kukho konke engikwenzele kona kukho konke le ngikuvundulule khona uyiphara levonde enukayo iyona yonke indlela ongibonga ngayo le iyona yonke indlela kumele ungibonge ngayo ukuthi usuke uzongibhithira nomngani wami pho bese ngiyiphara manje sikusho wena lokho ubuyiphara ubuyingcono ngoba ubuyile ephara edvu walambe liyosebenza kodwa ubumangcolo ubunuka ubungenalutho uhlula na ukushintsha ianda uhlula na ukuperform empedeni ayikho indaba yakho wena noNokwanda usazokukhathala wena. Okay Sandile ngicela ungingenelela la mfethu
ujola ngempela nonokwanda noma mhlambe ugcwalisela uAyanda? Hayi unokwanda nje mfethu. Kahle kahle nje unokwanda. Ya mfethu umuntu wami. Okay, ima-ke mfethu. Othi unayo inamba yanokwanda ngani? Unginikeze inamba yanokwanda sisi. Ujwayela kabi lapha. Okay mfethu, ngicela ngibambele nje kanjalo mfethu. Sizama uku-eda la unokwanda. Ngizama ukuthi ngimfonele. Yo, yani. Mangijwayela kabi. Nakhe. Ngiyabonga. Yebo sawubona. Hayi kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show. Ngabe ngikhuluma noNokwanda? Yebo ukhuluma naye. Nokwanda nginomngani wakho lana mfethu and akekho happy neze ngawe mfethu akekho happy akekho. Ngicathi uyamazi umngani wakho owumngani wakho nje your best friend uAyanda. Oh yayi ngiyamazi. Uyenzelani lento oyenzayo mfethu? Uthi ngenzeni? Umthathela indoda. Angizwanga sisi. Yelo? Ngithi umthathela indoda, uyithathelani indoda yomngani wakho? Hayi uthi yiphi into engimthathele yona? Ujola noSandile wena? Sandile Ngidi. Ehe. Yebo ngijola naye. Ha. Kanjani umuntu omngani wakho? Hayi bo uyazi yena nguye owaziyo uSandile Ngidi nje ngijola naye futhi nje sekunesikhathi impela nje sijola. Wena okwanda? Yebo. Wena wonke umuntu ade ngifika ngihlale nawe ngikukhulumele yonke into ngikuchazele yonke into njengomngani wami kwathi ukubetray mina. Hawu okanye woba umgxeka bekumele ngenze njani mina? Nini mngani ngoba nawe wawumgxeka uthi walisiza waligeza iphara elinukayo namhlanje sekuyindoda yakho soyithanda? Yebo wasiza wangezelela ngicela ubumgxeka yonke into ukuthi akezi kahle embhedeni yonke into kodwa kimi ku right yonke into nje yabo lento oyigxeka mina ngikubona nje kubi yonke into even ngisho imali shame I right. Wena okwanda akukusizi mngani wami ukuthi lokukhuluma amangu lo uzenze umuntu omuhle la vele mina nawe siyazi ukuthi kuSandile uyela ama gift nemali la engipha yona hayi ngoba nakho umthanda uzomenzani ngoba ngakutshena ngathi akanawo ngishiya into futhi nasembhedeni akaperformi wena uzomenza umuntu onento encane kangaka ya. Ucuma imali kancane ngikhona-ke nami la. Ngikhona kodwa engizwayo la. Wena lokwanda? Yebo bhuti. Right mama. Yebo ngiright. Lento eyishoyo ukuthi wena kuthiwa wena nawe ubungikhuluma iqiniso lelo. Hayi. Nokwanda masukuphika ubungikhuluma behlezi sikhuluma yini eyenza ukuthi uphike wazenza ungcwele manje. Wayesigebengu esisile nje. Wena nje wobu lokhu ugxeka yonke into. Angizothi ukugxeka yonke into. Mina ngikuboni ke konke lokho kade ugxeka. Angikuboni ngisho. Hayibo. Manje ngiyayikhohlwa into yakho. Mafetha ubani bafo ngiyayikhohlwa into yakho. Matifana mfethu. Imali mfethu. Wena ngokubona kwakho njengomjida likhona iphara nemali. Angikaze mfethu ngalibona. Okay bafo ngcono ngiyabonga ngoba uyabona ukuthi kahle kahle uba umuntu oyisilima lapha kwethu sonke. Nomuntu onamali. But wena ukuthathelaphi ukuthi ushela umuntu owumngani nomuntu wakho nize niqomane? Hayi bafo lokho kwami nje nomakhumbuza mfethu uyanginelisa and isathandana kakhulu naye. Yebo. Ngcono uyezwa ke Ayanda ke ngcono kuyizwela ke. Cha uyena wena umngani ulwabishi. Umngani wakho lo weminyaka mfethu ungayenza kanjani into enje? Hayi umngani amusho lutho mase sizendodeni amusho lutho kumngani ngiyaphela impela ke manje. Hayibo. Yaphela nje. Sandile. Bafo. So wena Ayanda umfuna la hambe khona uthi unokwanda owakho omthandayo uyona umkhethayo? Yabona bafu uAyanda useyihlambalaze kwakhulu njengoba manje njobe ngihlambalaza emjolweni nje lapho kuthiwa ukuthi semjolweni show lapho njobe uhlambalaza lapho esho yonke lekhulumayo yabona nje ngisho abantu bazocabanga ukuthi uba lo muntu lo ipharo wakhe unamanga hlaza. Okay mhlawumbe ngikubuza nje mfethu kuzona zonke lezi zinto ezishuwile ngane akukho yake yakwenza ayizange ikubuild nawe from scratch ilungise indawo enihlala kuyona
ikutshela ukuthi ithenga ini, ugqoke ini, ikutshela ukuthi umholo wakho usebenzise kanjani, iyakusukela zonke lezo zinto ayizenzanga. Bafuna lezo zinto lezo phela manithandana vele umuntu wesifazane kumele ukwenze lokho. Okunye kwakhona okunye ku-right. Kodwa lokho ukuthi bengiyiphara. Okay, asikushiyeke lokho akushilo. Ngenzeka mhlawumbe ukushiswa intukuthelo nanokuthi ucasukile ngoba phela uyamshiya. Wena noNokwanda nanenzani kade enifice endlini nathuka mengabe senimbona. Nanithuswa yini? Kushuthi vele ukuthandana into ekade nayiqala benifihlele yena. Kahle bafo into engizokutshela yona kade mina noNokwanda sayiqala lento ngizokhuluma nje iqiniso nesimo sokuthi lo behamba ahamba ekhuluma ngami uNokwanda khulume ngami ikambe uNokwanda abuya azongitshela yabo labuya azongitshela ngabona mina ukuthi asini nje umthina ngabona ukuthi kahle lo muntu nangu umuntu onendaba nami ngoba uyangitshela yonke into eyenzakayo yabo nangu umuntu ongithandayo then sabona ke lapho ke into eyiqala kanjalo ke so nakho ke sisafihla nakhona ngoba bengimhlonipha khona lokho ukuthi bengijola nomngane wakhe yabo ngenxa yakhe ko. So wena ukholwa umngani kunentombi yakho? What if uNokwanda ubeqamba amanga? Wathula nje nawe uNokwanda kanti wena nokwanda mfethu ukhetha umngane ovindoda. Hawu ngiyayikhetha indoda, ngayikhetha indoda umngane ngiyilutho, akayilutho nje uba vele wanaye lo mngane lo uyixuku nje kwanaye. Uyixuku nje impela. Hayi Sandile mfethu Yazini webaba into engicasula kakhulukazi ngoandazini. Into engicasula kakhulu ngathola ukuthi lo bezama ukungidlisa kahle. Yabo. Lokho ngakuthola ngokuthi kwakhona anda yami yalahleka. Yabo. Manje lesilima ngokuthi ufike hamba uxoxela uNokwanda yonke into abazongitshela. Lalela kweSandile. Uyazi zonke lo mqondo nganguthathe lalela. Lo mqondo wonke nganguthathe kuNokwanda wathi khona lezo ngisa khona sihambe singithi mina ngihambe ngiyokubopha emva kwalokho yangidukela lo anda leyo shuthi uyena wakusebenza njengoba nakusobhizi uhamba naye wena nje vuma uthi ulahliwe wisikhohlakala wena sentombazane uhlale wazi nokwanda uthi okuza kalula futhi kuhamba kalula nawe ngendlela omthathe ngayo ile ndlela bazomthatha ngayo kuwena wena umthakatho omkhulu lohleni naye lalela wena Sifebe ayikho indoda eyothandana nawe wena Isifebe wena usho kanjani umthakatho usiza ngokuthi umthathe indoda yini uzoyiwina ukuthatha umuntu wesilisa washweba ke mina kusho ukuthi ngiyindoda ekhulekayo ngakithi yabo wena wazama ungithakatha wahluleka mzukwane ngigeza ingulube iphinde izonginonela ulungile wawinani ngokuthatha anda yami watholana so okay bav ayanda akakhohlwa wena ukhetha uNokwanda wakho othi uthandana naye yilonto isho ilokho baphe ngikushoyo usithi nje akalungi abathungisa abantu ngoba thina sizokushaya ngekudala nje mina nje ngikhuluma nawe kumanje sihlela ukuthi ngihambe ngiyovela kubo uNokwanda ngizoshada ngikudala bafuna umuntu wesifazane lo right futhi esokushada naye phambi kwakhe ebuka lo sisi lo abone ukuthi ngithe ngibuza uAyanda wangitshela ukuthi nithandana isikhathi shana mhlambe unyaka nezinyangana wena noNokwanda senesikhathi esingakanani sofuna ukovela kubo nje umgulukude ade ekhuluma indaba nalomuntu othi awumfuni kunjalo ke bafo yabona sithandana impela isikhathi eside nawo Ayanda yabo wayeveza ukuthi umuntu onjani sonke lesikhathi kahle mina mfethu mina ngeliqiniso mina bengibezele yonke lesikhathi lo bengihlela indlela bengichitha ngayo mfethu hayi ayibingekho right yabo bebingekho right ngoba behleze egqamisa ukuthi yena elokuthi mina yonke into uyangayekela wala yabona nje mfethu kahle bengidonsa ngekhala lo mangaphuma nje ngathi ngemajiteni umuntu esengivela ufunani lapho awubuye yabo bengilawula kahle lo kahle ngiphumule I know I believe ayikho into engingayenza mfethu uyasithatha isinqumo sakho sokuthi uyamshu Ayanda ukhetha uNokwanda wakho kulungile mfethu angeke ngikuphoqe ngathi nawe Ayanda noma kubhlungu but uyayiaccepta le qiniso cause angikholwa khona into ongayenza ngeke umforce ukuthi akuthande ngenkani
Kokusiza kwe-ayanda ukuthi uhambe olungisa abanye, angithi uyalungisa wena, hamba ubheka abanye-ke ozobalungisa. Kuyokusiza ukuthi wamukele-ke ngoba futhi sezohamba phambi kwakho nje, khululeka. Into engakutshena yona-ke nokwanda phezu kwalokho ongitshena kona ukuthi inyoka ayikwazi ukucasha isikhathi eside esikhotheni, iyakwazi ukuziveza ubuyona. Hawu, ukhululeka noma ungathini, kodwa nje usengakimi nje. Noma ungathini, khohlwa nje. Wena Ayanda thula ngoba anginqedi mina manje, mina ngifike nje lapho ngolanda everything ngoba wena hlahle wena uqoka mina wena. Angikhohlwe yonke lokhu kunje imini. Yabo. Kwafona ephathayo imini. Yabo. Yonke into elapho kuwena eyami. Mase ngifuna nje ukuyithatha ngayithatha noma yini kuphela kokuqina lokho. Hayi mfethu sithulile yabo asikuphenduli because asisafuna ukulwa nawe. Hamba nomuntu wakho ushiye ngokuthula, sizothola enye indoda ezosinakekela Ayanda sibe right, kulungile mfethu. Kunokwanda kodwa injabulo yakhiwa ngenyembezi zomunye umuntu. Ngikutshene wesisi, ubungani bethu buphelile, uyinyoka wena. Uyinyoka. Namhlanje uyajabula kusasa uzobukhala. Anginendaba wena uxoxelana kanti ongitshelelana, anginendaba. Uyinyoka sisi. Anginendaba, hamba obalungisa phambili. Hayi. Ngcono ngiyivale phela manje labantu bayasichomela ngothando labo. Yo. Wow. Umngani wakho-ke shutha nisebona abangani. Hayi ngeke ngikwazi ukuba umngani naye. Ungikhomisile shema ubunyoka bakhe. Sengaze angenze kanje. Yani. Bafethu hayi. Ya kona kubuhlungu. But-ke ngizokwamukela ngoba ngumuntu impilo isazoqhubeka. Subscribe, ulike, share i-channel yakho Umjolo Show. Uma ukuthi ufuna ukuvela la ukhuluma izinkinga zakho nawe umjoloshow@gmail.com. Uma ungidinga mina as your DJ, MC noma yini ongidingela yona, dlala matifane@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukuthi ubukele le episode namhlanje. Akhona amanye maningi ayeza, hlala nje ku-channel yakho Umjolo Show. Yo, episode ne-episode iphela nesigaqa. Lungile-ke, nisale kahle bafethu.